Ivangeli kaJohane isahluko 13 isahlukwane sokuqala. Kwathi ngaphambi komkhosi wePhasika uJesu azi ukuthi isikhathi sakhe sifikile ukuba amuke kuleli zwe aye kuyise. Abathandile abakhe abasezweni wabathanda kwaze kwaba sekupheleni. Sekudliwa, uSathane esekufake enhliziyweni kaJuda Iskariyothi kaSimoni ukuba amkhaphele. UJesu ekwazi ukuthi uyise umnikele konke ezandleni zakhe nokuthi wavela kuNkulunkulu futhi ubuyela kuNkulunkulu. Wasuka ekudleni, wabeka izingubo zakhe, wathabatha indwangu, wakhwica. Emva kwalokho wathela amanzi emcengezini, waqala ukugeza izinyawo zabafundi, wazisula ngendwangu abekhwice ngayo. Wafika-ke kuSimoni Petro wathi kuye, "Nkosi, wena ugeza izinyawo zami na?" UJesu waphendula wathi kuye, "Lokhu engikwenzayo awukwazi manje, kodwa uza kukuqonda emva kwalokhu." UPetro wathi kuye, "Awusoze wageza izinyawo zami naphakade." UJesu waphendula wathi, "Uma ngingakugezi, awunasabelo nami." USimoni Petro wathi kuye, "Nkosi, akungabi zinyawo kodwa kepha nezandla nekhanda." UJesu wathi kuye, "Ogeziweyo kadingi lutho, kuphela ukugezwa izinyawo, kepha ugezekile wonke. Nina-ke nigezekile, kodwa angisho nonke." Ngokuba emazi obeza kumkhaphela, kungalokho athi, "Anigezekile nonke." Esegeze izinyawo zabo, wathabatha izingubo zakhe, wabuye wahlala, wathi kubo, "Niyakwazi yini engikwenzileyo na? Ningibiza nithi Mfundisi, Nkosi, nisho kahle ngokuba ngiyikho. Uma-ke mina, iNkosi noMfundisi, ngigeze izinyawo zenu, nani-ke nifanele ukugezana izinyawo, ngokuba ngininikile isibonelo ukuba nenze nani njengalokhu ngenzile kini. Ngiqinisile ngithi kini, inceku ayinkulu kunenkosi yayo, nothunyiweyo kamkhulu kunomthumileyo. Uma nazi lokho nibusisiwe uma nikwenza. Angikhulumi ngani nonke, ngiyabazi engibakhethileyo, kodwa kugcwaliseka umbhalo othi, "Odla isinkwa sami ungiphakamisele isithende sakhe." Kusukela manje ngiyanitshela, kungakenzeki ukuba nxa sekwenzeka nikholwe ukuthi nginguye. Ngiqinisile ngithi kini, owamukela engimthumayo wamukela mina, ongamukelayo mina wamukela ongithumileyo. UJesu eseshilo lokho wakhathazeka emoyeni, wafakaza wathi, ngiqinisile ngithi kini, omunye wenu uyakungikhaphela." Abafundi babhekana bengabaza ukuthi ukhuluma ngobani. Kwakuhlezi ekudleni omunye wabafundi bakhe uJesu amthandayo, encike esifubeni sikaJesu. USimoni Petro wayesemqhweba ethi, "Yisho ukuthi ubekhuluma ngobani na?" Yena encike esifubeni sikaJesu wathi kuye, "Nkosi, ngubani na?" Ngakho waphendula uJesu wathi, "Yilowo engiyakumcilisela ucezu, ngimnike lona." Eselucilisile-ke ucezu, walunika uJuda Iskariyothi.
Emva kocezu uSathane wayesengena kuye, wayesethi kuye uJesu, "Okwenzayo kwenze masinyane." Kepha akabakho kwababehlezi ekudleni owayekwazi lokho ukuthi usho ngani kuye. Kepha abanye bacabanga ukuthi ngokuba uJuda ephethe isikhwama, uJesu uthi kuye, "Thenga esikuswele emkhosini," noma ukuthi kabela abampofu okuthile. Kuthe eseluthathile ucezu waphuma masinyane. Kwakusebusuku. Ngakho-ke esephumile, uJesu wathi, "Kalokhu iNdodana yoMuntu ikhazimulisiwe, noNkulunkulu ukhazimulisiwe kuyo. Uma uNkulunkulu ekhazimulisiwe kuyo, noNkulunkulu uyakuyikhazimulisa kuye. Uyakuyikhazimulisa masinyane. Bantwanyana, ngisekhona nani isikhashana. Niyakungifuna nanjengalokho ngasho kubaJuda ukuthi lapho ngiyakhona ningeze nina, ngisho nakinina manje. Ngininika umyalo omusha wokuba nithandane, njengalokho nginithandile, nani thandanani. Ngalokho bonke bayakwazi ukuthi ningabafundi bami uma nithandana." USimoni Petro wathi kuye, "Nkosi, ungayaphi na?" UJesu waphendula wathi, "Lapho ngiyakhona ungengilandele kalokhu, kepha uyakungilandela kamuva." Wathi kuye uPetro, "Nkosi, ngikulandele kalokhu ngani na? Ngizakudela ukuphila kwami ngenxa yakho." UJesu waphendula wathi, "Uzakudela ukuphila kwakho ngenxa yami na? Ngiqinisile ngithi kuwe, iqhude alikukhala ungakangiphiki kathathu." Ivangelo kaJohane isahluko sesi-4, isahlukwane sokuqala. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki, kholwane ngoNkulunkulu nikholwe nayimi. Ekhaya likaBaba khona izindlu eziningi. Uma bekungenjalo bengiyakunitshela ukuthi ngiyakunilungisela indawo. Nanxa ngiyakunilungisela indawo, ngobuye ngize nginibuyisele kimi, ukuba lapho ngikhona nibe khona nani. Nalapho ngiyakhona niyayazi indlela." UTomasi wathi kuye, "Nkosi, asazi lapho uyakhona, siyazi kanjani indlela na?" UJesu wathi kuye, "Mina ngiyindlela, neqiniso, nokuphila. Akakho oza kuBaba ngaphandle kwami. Uma beningazi mina, beniyakumazi noBaba. Kusukela manje niyamazi, nimbonile." UFilipi wathi kuye, "Nkosi, sikhombise uYihlo, kusanele." UJesu wathi kuye, "Isikhathi esingaka nginani, awukangazi, Filipi na? Ongibonile mina ubonile uBaba. Usho kanjani ukuthi sikhombise uYihlo na? Awukholwa ukuthi ngikuBaba noBaba kimi na? Amazwi engiwakhuluma mina kini angiwakhulumi ngokwami, kepha uBaba uhlezi kimi wenza imisebenzi yakhe. Kholwani yimi ukuthi ngikuBaba noBaba ukimi. Uma kungenjalo, kholwani ngenxa yale misebenzi. Ngiqinisile ngithi kini, okholwa yimi, imisebenzi engiyenzayo mina naye uyakuyenza, nemikhulu kunale. Uyakuyenza ngokuba mina ngiya kuBaba. Noma yini eniyakucela egameni lami ngiyakukwenza, ukuba uBaba akhazimuliswe eNdodaneni. Uma nicela utho kimi egameni lami, ngolwenza. Uma ningithanda, niyakugcina imiyalo yami. Ngiyakucela kuBaba aniphe omunye umduduzi ukuba ahlale kini phakade, umoya weqiniso, izwi elingemamukele, ngokuba lingamboni, lingamazi,
nina niyamazi yena ngokuba uhlala nani, uyakuba kini. Angikunishiya niyizintandane, ngiyeza kini. Kuseyisikhashana izwe lingasangiboni, kepha niyangibona nina, ngokuba ngiphila mina, nani niza kuphila. Ngalolo suku niyakukwazi nina ukuba ngikuBaba, nani nikimi, nami ngikini. Onemiyalo yami ayigcine uyena ongithandayo. Ongithandayo uyakuthandwa nguBaba, nami ngiyakumthanda ngizibonakalise kuye. UJuda, ongesiye u-Iskariyothi, wathi kuye, Nkosi, wenziwa yini ukuba uyakuzibonakalisa kithina, ungazibonakalisi kulo izwe na? UJesu waphendula wathi kuye, uma umuntu engithanda uyakugcina izwi lami, uBaba uyakumthanda, siyakuza kuye sihlale naye. Ongithandayo kagcini amazwi ami, nezwi enilizwayo akusilo elami, kepha ngelikaBaba ongithumileyo. Ngikhulume lokho kini ngisahlezi nani. Kepha umduduzi, uMoya oNgcwele, uBaba ayakumthumela egameni lami, uyakunifundisa konke, anikhumbuze konke enginitshela khona. Ukuthula ngikushiya kinina, ukuthula kwami nginipha khona, akunjengokupha kwezwe ukunipha kwami. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki, ingesabi. Nizwile ukuthi nganitshela ngathi ngiyamuka, kepha ngiyakubuyela kini. Uma beningithanda beniyakujabula ngokuba ngiya kuBaba. Lokhu uBaba mkhulu kunami. Manje senginitshelile kungakenzeki, ukuze nikholwe nxa sekwenzekile. Angiseyi kukhuluma okuningi nani, ngoba uyeza umbusi wezwe, kepha kanalutho kimi. Kodwa kungukuba izwe lazi ukuthi ngiyamthanda uBaba, nokuthi ngenza nje ngokuba uBaba engiyalile. Sukumani simuke lapha. Ivangelo kaJohane, isahluko 15, isahlukwane sokuqala. Mina ngingumvini owona, uBaba ungumlimi. Yilelo nalelo gatsha elikimi elingatheli isithelo uyalisusa. Yilelo nalelo elithela isithelo uyalihlunga ukuba lithele kakhulu. Nina senihlanzekile ngezwi engilikhulume kinina. Hlalani kimi nami kini. Njengalokhu igatsha lingethela isithelo ngokwalo, kuphela uma lihlala emvinini. Kunjalo nani, kuphela uma nihlala kimi. Mina ngingumvini, nina ningamagatsha. Ohlala kimi, nami kuye, lowo uthela izithelo eziningi, ngokuba ngaphandle kwami ningenze lutho. Uma umuntu engahlali kimi, ulahlwa ngaphandle njengegatsha abune. Bawabuthe, bawaphonse emlilweni ashe. Uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini, niyakucela enikuthandayo nikwenzelwe. uBaba uyakhazimuliswa ngalokhu uba nithele izithelo eziningi, nibe ngabafundi bami. Njengalokho uBaba engithandile, nami nginithandile. Hlalani othandweni lwami. Uma nigcina imiyalo yami, niyakuhlala othandweni lwami. Njengalokho mina ngigcinile imiyalo kaBaba, ngihlala othandweni lwakhe. Nginitshelile lokho ukuba ukuthokoza kwami kube kini, nokuthokoza kwenu kugcwale. Yilo umyalo wami wokuba nithandane, njengalokho nginithandile. Akakho nothando olukhulu kunalolo lokuba adele ukuphila kwakhe ngenxa yabahlobo bakhe.
Ningabahlobo bami uma nenza lokhu enginiyala ngakho. Angisasho ukuthi niyizinceku, ngokuba inceku ayikwazi ukuthi inkosi yayo yenzani, kepha ngithe ningabahlobo nina. Ngokuba konke engikuzwile kuBaba nginazisile khona. Aningikhethanga nina, kodwa mina ngikhethe nina, nganibeka ukuba niphume nithele izithelo, nezithelo zenu zihlale ukuba noma yini eniyakucela kuBaba egameni lami aninike khona. Nginiyala ngalezo zinto ukuze nithandane. Uma izwe linizonda, niyazi ukuthi langizonda mina ngaphambi kwenu. Uma beningabezwe, izwe beliza kuthanda okwalo, kepha lokhu ningesibo abezwe, kodwa nganikhetha mina ezweni. Kungalokho izwe linizonda. Khumbulani izwi enganitshela lona mina lokuthi inciko ayinkulu kunenkosi yayo. Uma bengizingele mina, nani bayakunizingela. Uma begcine izwi lami, nelenu bayakuligcina. Kepha konke lokho bayakukwenza kini ngenxa yegama lami, ngokuba bengamazi ongithumileyo. Uma bengingafikile ngakhuluma kubo, ngabe abanasono, kepha kalokhu kabanazaba ngesono sabo. Ozonda mina uzonda noBaba. Uma bengingenzanga phakathi kwabo imisebenzi engenziwanga ngomunye, ngabe abanasono, kepha kalokhu babonile bangizonda nami noBaba. Kodwa kunjalo ukuba kugcwaliseke izwi elilotshiweyo emthethweni wakubo lokuthi bangizonda ngeze. Nxa esefikile umduduzi engiyakumthumela kini evela kuBaba, umoya weqiniso ophuma kuBaba, kuyena oyakufakaza ngami. Nani niyafakaza ngokuba beninami kwasekuqaleni.